Ngiphinde ukubengelela bazalwane nangalesi sikhathi egameni elihle leNkosi yethu uJesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane kulezi imvuselelo. Ngiyacela ukuthi ungasali Nkosi yami ohluthweni ngiyayicelela. Kholwa noma mhlambe kunezinto ongayiqondi ongayiboni. Kunezinto vele ngeke uziqonde ngokuphelele. Uma ngabe usaminyene usesendaweni la kunomsindo nesiyaluyalo nokuphithizela usesesixukwini usesemsindweni. uMatthew 13 verse 22 uthi lembewu ayikwazanga ukuthela ithelo ngenxa ukuthi iminyene le eyawela okhuleni. Yini eminyanisa abantu enhlizweni yabo ukuthi bangatheli ithelo? Iminako yalokhu kuphila. So akulula ukuthi kube nezinto ozozizwa ngokupheleleyo, uzizwe ngokuphelele uma ngabe usesemsindweni, uma ngabe useseyintweni zalelizwe, uma ngabe usesemnakweni yalelizwe yalokhu kuphila. Akulula ukuthi uzizwe lezi zinto ngokuphelele. Kubiza ukuthi uthathe isinqumo sokusuka sokuphuma emsindweni uyihlukanisele uNkulunkulu, ukwazi ukumuza uNkulunkulu ekhuluma nawe, ekhulumisana nawe. So ke manje bazalwane ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi uyilungiselele ibhlungu into ezokwenzeka emva kohlwitho. Njengamanje ngifisa sibuke isiprofetho noma iprofetho zezwi likaNkulunkulu maqondana nezinsuku zokugcina. Right. Into uNkulunkulu ayivezayo ukuthi sizobona ngani ukuthi insuku zokugcina. Sizofunda incwadi kaMateyu, Mateyu chapter 24. Siqala ukufunda lapha kuverse 9. Ngaleso sikhathi baya kunikhaphela osizini, banebulale, nizondwe izizwe zonke ngenxa yegama lami. Abaningi baya kukhubeka bakhaphelane futhi bazondane. Kuyakuvela abaprofeti mbumbulu abaningi badukise izindimbane zabantu. Sibuka lesi siprofeto bazalwane. Uma ulalele kahle le ndaba ekhulunywa la kulesi siprofeto, uJesu la uprofethayo. Uprofetha ngeensuku zokugcina. Uma uyibuka kahle le ndaba bese uqhathanisa nempilo ephilwa manje nesikhathi sikusona. Yikho lokhu uJesu aprofetha ngakho. So ke lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi ukubuya kaJesu kwesibili sekuseduze kakhulu. Lokho kusho ukuthini futhi? Kusho ukuthi ukuhamba kwebandla emhlabeni ikhona nje okungenzeka noma yinini. And akusiyena uJesu obambezela ukuthi ibandla lihlwithe, kodwa ithina ngenxa ukuthi asikho ready. Njengoba ngikhuluma manje uNkulunkulu ngithumile ukuthi kunxenxwe abazalwane, bancenge inhliziyo zabo. Ngoba uJesu uyabathanda bonke abasindisiwe, nongakasindiswa na uNkulunkulu uyamncane ukuthi asindiswe, kodwa asindiswe futhi angene ekupheleleni kwevangeli. Ivangeli liphelela ngokuthi umuntu mayesesindisiwe uyaphuma ezweni ngokuphelele. Angabe saba umngane, angabe saba umhlobo, akathintana akahlanganyeli nezwe noma ngayiphi indlela. Right. uJesu uthi ngaleso sikhathi siphi sona lesi sikhathi sensuku zokugcina. Bayakunikhaphela osizini. Oba nabazokhaphela abanye. Yilabo abangakholwa inkosi uJesu. Yilaba abangalifuna iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Abangafuna ukukhanya kwezwi likaNkulunkulu. Abangafuni insindiso gelekeqe. Bonke bayolwa nalabantu abayimisela ukulalela nokwenza intando kaNkulunkulu. Bayobakhaphela. Bababulale. Nizondwe izizwe zonke ngenxa yegama lami. Uma simile kuJesu Kristu yena yedwa, singamxubile nezinto zalelizwe noma iqhamuka ngayiphi indlela. So simile kuJesu, bayosizonda abantu ngoba uJesu abamfuni. Uma thina sizihlukanisela uJesu, siphambana nempilo yabo, nokwenza kwabo, nokucabanga kwabo, nokujabula kwabo, nenkolelo zabo, nemigubho yabo, celebrations, nayo yonke into abayenzayo, neprosperity yabo, siyaphambana nje nayo yonke into yabo.
so ngenxa lokho bayazonda, bazonda ngenxa kaJesu Kristu. Then umphumela ozoba lapho into ezokwenzeka uJesu uqinisile. Kungenzeka ukuthi ke abanye already sebefola kulesi siprofeto uverse 10 Matthew 24 abaningi bayakukhubeka bakhaphelana. Uma ngabe sekufika lesi sikhathi sokuthi ayahlushwa amaKristu, bayahlushwa abantwana bakaNkuluNkulu, though la uJesu wayehlanganisa iprofeti embili, wayekhuluma isiprofeti esisodwa esokwenzeka ngekhathi ezahlukene. uJesu lana uhlanganisa labo abasindisiwe gelekeqe ukuthi bazozondwa emhlabeni. Bese uJesu eprofeta nango-Israyeli lana ukuthi kuyofika isikhathi la u-Israyeli uzondwa khona izizwe zonke ngenxa igama likaJesu kulesi sikhathi sokugcina ku7 years okugcina and kakhulukazi u3.5 years wokugcina uJesu esezobuya kwesibili emhlabeni. U-Israyeli ecindezelwe umphiki Kristu empersecutor ngenxa ukuthi u-Israyeli uyamelana nesystem ye-antichrist ezobe introduciwe emhlabeni ngaleso sikhathi. So uJesu wayeprofetha lana ngesikhathi sokugcina esezobuya, at the same time uprofetha futhi nangokubuya kwakhe ezolanda ibandla ukuthi abazobe behleli kuJesu benza intando kaJesu ngokupheleleyo, bekholwa bethemba igama likaJesu lodwa, bengathembi impilo yalelizwe, then bazozondwa abantu emhlabeni ngoba kwenzekile kubapostoli nasebandleni lezenzo, incwadi ezenzo eBhayibhelini kwiNew Testament yenzekile lonto, bazondwa bazalwane. So umbulali wamaKristu okuyena uphumelele kakhulu ukubulala amaKristu awanqobe. Ngiyathanda enye inceke umayambulu ukuthi uConstantine. Baningi ababulali ababulale ibala abazalwane ebandleni lokuqala kwi1st century. Behlushwa bezondwa ngenxa yegama lenkosi uJesu, ngenxa ukuthi bakhonza uJesu ophilayo. So bazondwa bahlushwa bazalwane bahlunyezwa kakhulu. Leyo system ensukwini zokugcina izoreviswa. Le system esetshenziswa umbuso wamaRoma izoreviswa kwi-revised Roman Empire ngesikhathi somphiki Kristu ukuthi isetshenziswe. But umbulali noma isystem yasetshenziswa umbuso wamaRoma noma amakhosi amaRoma eyaphumelela to destroy abazalwane ile kaConstantine. uConstantine into akwazi ukuyenza, wakwazi ukumixa, ukuhlanganisa izwe kanye nenkolo yobuKristu. Wapretenda ukuthi uyayithanda inkolo yobuKristu kodwa engahlukene nenkolo yezithixo yesystem yabezizwe. Lena esisummarize ngendlela embili. Esisummarize ngokuthi isebenza traditionally bese isebenza professionally. I-professionalism kanye ne-traditionalism. Lezi ndlela zimbili okuthe makufika ivangeli kithi sisindiswa sakhishwa kule enye okuthiwa i-traditionalism, yashiwa yasala le okuthiwa i-professionalism. Zombili lezi ndlela ezabezizwe zikhonza onkulunkuluwana, zikhonza ithixo, ziphila ngemfundiso yamademoni nemimoya engcolileyo. Manje uNkulunkulu kulesi sikhathi since kuhlanjululwa kungcweliswa ibandla, abaningi bayayazi insindiso la kuphunywa khona emasikweni, lensindiso eyayishaya isono esihamba nani nokuhlabela amadlozi, ababhulayo, izangoma, inyanga, abathakathi, izanusi, ukipita, ukujola, ubufebe, ukuphuza, ukudakwa, ugwayi, insangu, amaphilisi, ibhedlela, bayazi abanye leyo nsindiso. Then kodwa le ye-professionalism abayazanga abantu lento yenkohliso yokweduka ye-professionalism. So ke as a result bathe noma beshaya bephume emadlozini besindiswa abantu bedelwa. Abanye bayayazi lento, bakhona abantu abazozwa lentshumayelo bakhumbule ukuthi kwako kuba nesikhathi lapho uma kukhulunywa ngomuntu osindisiwe engafunwa, ngoba umuntu bethi mayisindiswa ahlukane namadlozi, ahlukane nomkipito, mayikipito lashiya umkipito, then
alahla izinto, inyanga mayiphenduka, isangoma, umthakathi ashisa izinto, kushiswa indumba, umuntu mawukuthi kade enesona esithile asifihlile ahamba usihlambuluka, then umndeni ulwe naye umxoshe ekhaya ahambe ngempela kuhlukwane, emphakathini bamvukele bamyisa enduneni emakhosini, bayayazi abathile leyo nsindiso noma sebebancane abayaziyo, ngenxa ukuthi bathi mabesindiswa bemukela uJesu babezondwa abantu, bezondwa abantu abangamkholwa uJesu, ngenxa ukuthi lo muntu usesindisiwe uyahlukana nezinto. Kwahamba bazalwane, ngenxa ukuthi ke lele linye iphiko lika Sathane lokuthumba abantu alidalulwanga lona, lafihlwa. So ke uConstantine wakwazi ukusebenza ngaleli phiko elifihliwe, then kangangokuthi ama missionaries amaRoma oshesho Anglican ngenkathi kushunyayelwa ivangeli lihanjiswa emhlabeni kuthiwa ama missionaries, ama missionaries ayishumayela inkolo yobuKristu engaziwa kwezinye indawo nase-Afrika. Izinto zazintathu, babefike beshumayele ivangeli likaKristu bethi abantu abasindiswe, bese bekhuthaza isikole ukuthi abantu abafunde, bese kwakunezinto ezintathu mangabe bakha imishini, lento ethiwa imishini, kangokuthi kunabantu ababeshiya amakhaya kuthi uba naye akaselona ibhinca, akasabhinci, useyaqoka, mayeseqoka kusho ukuthi semukela inkolo yobuKristu. So ke makwakhiwa imishini, kwakwakhiwa indlu yesonto, kwakhiwa isikole, kwakhiwa iklinik noma isibhedlela. So ke zihamba zontathu lezi zinto iphekezelana. So ke leyo system kwakuyisystem eya introducewa uConstantine. uConstantine uyena owabona ukuthi abanye ozakwabo abangababusi baseRome ababelwa nenkolo yobuKristu, insindiso, nabalandeli bakaJesu bahluleka uma ngabe bebabulala physical, bebahlukumeza emzimbeni, bebancisha ukudla, bebashisa, bebasaha, bebabopha, bebafaka ebajele, then kodwa babeqhubeka abazalwane bakholwe uNkulunkulu ophilayo, banda, yabona, bakhula ngamandla. The more behlushwa abazalwane, the more banda. So uConstantine, uSathane wafaka umoya kuyo ukuthi no, wena zenza umuntu njengomuntu oyamukela inkolo yobuKristu. Mase uyamukela inkolo yobuKristu kodwa futhi ungayiyeki le yeThixo, then ke yahlanganiswa lento, ya integratewa, yaba integrated, yahlanganiswa, yamixwa, then ke lashunyayelwa ke ivangeli ubuKristu already li diluted, li corrupt. Insindiso ke ifika emazweni amaningi, even eAfrica inalonto. Kuqhakambiswa manje ukuthi abantu bazophumelela empilweni, ngoba bathe abamhlophe mabefika naleli ivangeli likaKristu bengazilutho abantu base-Afrika nakwezinye indawo kwamanye amakontinente, bengazilutho, bafike bashumela uKristu plus ba-introducer nezinto eziwubukhazikhazi ezinhle, ukubathumba nokubatubuza abantu ukuba bathambe bengabi nayo inkani. Then ingakho ke manje politically kusenegqubu kulabantu abakholelwa kwezepolitiki ukuthi amabhunu afika asiphuca imhlaba yobaba. Ingakho ithe ANC ngo1994 mayisithatha over ezinye inhlelo zayo kwakukuthi kubuyiswe imhlaba, ibuyiselwe kubantu eyayithathwa amabhunu. Then amabhunu abaningi bayalizonda iBhayibheli ngoba iBhayibheli lafika kushunyayela uKristu, kushela inkolo yobuKristu, yabahlukanisa namasiko abo plus nemihlaba engamagugu kubo, nendlela yokuphila yesintu eyayiyigugu kubo yasuswa kubo, isuswa ukuthi sekufikele inkolo yobuKristu. So inkolo yobuKristu yangarepresenteka kahle. So yathi ishunyayelwa isihamba nezinto zepolitiki yombuso wamaRoma, lento yokucolonizer amazwe omhlaba, ukuthi laba kuthiwa banamandla financial or economically bakwazi ukuthatha over, babuse, balawula amanye amazwe, so babacindezela. So manje makuthiwa iSouth Africa yakhululeka ngo1994, then sebeyakhululeka abakhipha imithetho kaNkuluNkulu, baxabana naleli iBhayibheli nalencwadi engcwele. Ingakho ezikoleni ingasafunda indaba yezenkolo, ngoba manje basuke bayibuka, uSathane wasebenza ke lento ukuthi bukani lenkolo yobuKristu ifike yenzani.
as much as ifika inkolo yobuKristu izokhulula abantu ukuthi basindiswe babuyele uNkulunkulu ophilayo, kodwa futhi at the same time futhi isetshenziswa kabili abantu abayilethayo ngoba bayiletha sebeyimixile nento zabo. So ke akuseyona lenkolo yobuKristu emile gelekeqe epurely gelekeqe ngendlela yencwadi yezenzo eyayikade ishunywe nabapostoli nekade eyiphilwa inkosi uJesu. So ke bazalwane ke lashunywa lokuvangeli ke bamkholwa abantu uJesu yaqhakanjiswa lento ukuthi abantu mabesindiswa kuhlukana namadlozi ivangeli ensindiso gelekeqe siyahlukana namadlozi siyahlukana nezwe siyahlukana nemoya abantu abafileyo nabathandazi nokuhlola nokubhula nababonayo na yonke lento bazalwane yayishawa eqaleni, but ngapha kuleli linye iphiko bazalwane then lento iqhamuka njengobhaxa leli linye iphiko uhlangothi liyashaywa umuntu asindiswe ayiyeke zonke izinto zakhona, but kulolo lunye ibhaxa ngapha lilokhuzile liyapronyuthwa kanti kuseyinto eyodwa lezi imbhaxa lezi isuke esiqune esisodwa, yabona umuwazi ubhaxa nje, yabona noma sikhulume ngowayi uma ubhala uwayi iletha kuwayi uma ubhala uwayi then lolunye uphondo oluphume ngapha uyayiyeka izinto zakhona oba kuthiwa yizwe, then kanti lolu ngapha futhi ziyapronyuthwa kuthiwa zona ayinankinga. Zombili lezi zinto iphethwe lapha esiqwini mobhala uwayi ziphethwe lapha esiqwini bazalwane, yabona. So zimunca emthombeni owodwa, zimunce zibe nesodwa zithola umsoco wodwa ovela kuSathane, kuseyi-idea kusomqondo kaSathane lona. So ingakho ke namhlanje ubona ivangeli liwiki kangaka liphelelwa amandla, is because labantu ababeyeka amadlozi beshiyeka izinto bephumezweni beshawa behlushwa behlukunyezwa kuthiwa bakholwa inkosi uJesu sekufika insindiso, then ihambe lento yaphola ipholiswa yini ipholiswa ukuthi nansi impumelelo yezwe ngapha kulelo linye iphiko. So manje uNkulunkulu uyambula abazalwane uya-expose uyadalula ngoba ufuna abazalwane babuyele evangelini eliphelele lenkosi yethu uJesu elimile gelekeqe elingaxutshwe nalutho olwalelizwe. Ingakho ke inkosi uJesu ke la ku Matthew 24 umibhala ithi ke lasifunde khona uverse 9, ngaleso sikhathi bayakonikhaphela osizini banibulale nizondo izizwe zonke ngenxa yegama lami. Verse 10, abaningi bayakukhubeka bakhaphelane futhi bazondane. Uyabona njengoba sesiqhamuka manje sikhuluma lento ukuthi no bazalwane lento enathandiswa yona yokuphumelela kulelizwe professionalism sebayithanda abazalwane abaningi, yabona bayithanda indaba ye-academy ukuba academic yokufunda ukuba ama-professionals bafunde, ingane zabo ziyafunda ezikoleni kufuneka iphumelele nani, even noma bebona imisebenzi ayisekho, even noma bebona ukuthi ukungcola namanyala nenkohlakalo nokonakala nezono ziningi kanjani kuleli phiko le-professionalism. Amanyala agcwele kakhona kakhulu bazalwane, kodwa abanaka abaningi ngoba sebebanjwe iwayini lobufebe beBhabhiloni, Isambulo chapter 18. So manje sebedakiwe abantu, badakwe yini? Ile minako yalokhu ukuphila, ile mpumelelo yalelizwe, ile ngcebo yalelizwe, abasezwa mshini manje abantu. So ke manje uNkulunkulu evusa abantu abazokhuluma iqiniso njengoba ngikhuluma, laba abanye abasayithanda lezi zinto bayabazonda laba. And uma ufunda uFirst John chapter 3 ngithi uverse 10 noma uverse 15, umzalwane zonda umzalwane wakhe, lo mzalwane ozondayo umbulali and akanawo umbuso kaNkulunkulu nokuphila phakade kuye ngoba uzonda umzalwane. So abazalwane abaningi manje bahlele kubulaleni ngoba bayazonda iqiniso, kanti iqiniso lizosiza bona ukuthi bakhululwe bahlanjululwe ngoba kunokuphelele okuperfect oku-excellent uNkulunkulu ababekele khona njengoba besindisiwe nje. So ke manje bazogcina besala ohluthweni futhi bazogcina behlupheka esogweni ngenxa ukuthi banqabe iqiniso. So ke uConstantine system yakhe waphumelela bazalwane ngoba uyena okwazi uku-integrate inkolo yobuKristu kanye nenkolo yepaganism ye-idolatry kwakwenza kwaba into eyodwa. Ingakho iBhayibheli lithi encwadini yeSambulo 18 iwayini lofebe elonakalisa izizwe eziningi iwayini lofebe. So uNkulunkulu ngapha yithixo ngapha ithombe ngapha. So ke manje bazalwane kuhlanjulula ibandla mawuyezwa lenkulumo ncenga inhliziyo yakho uadmit uvuma iqiniso, ungangeni kulabazalwane kuleli iqembu labazalwane okuthiwa abaningi
abaningi bayakhubeka bakhaphelana. Ungabe umkhaphelo wabazalwane ube umzalwane. Futhi bazondana, ungabe umzondi wabazalwane abakhuluma iqiniso. Uyabona ngoba nakho wena ukwambuleleki. So ivangeli likaKristu Jesu esimkhonzayo. Uyabona manje usindisiwe umukela uJesu, washunyezwa ivangeli wamukela uJesu. uJesu gelekeqe eyedwa uphelele, akadingi ukusupportwa ngalutho. uJesu uphelele konke. uJohn chapter 1 from verse 1 konke kwavela ngaye. Yabo wayekhona eqaleni ulizwe kuNkulunkulu, ulizwe enguNkulunkulu, konke kwavela ngaye. So uJesu uyena eqaleni uyena egcineni umhlaba namazulu kungakasekelwa. uJesu ubekhona, uJesu khona namanje, uJesu yoba khona kuze kube phakade. Konke lokho esikubonayo kuzodlula abazalwane. So ke manje mawuthi usindisiwe noJesu, mupheni uJesu. uJesu lo lithi iBhayibheli ensuku zokugcina kuyoba noKristu abaningi bamanga. uJesu ohamba nepaganism, noma uJesu gelekeqe lo wabethelwe esiphambanweni, wafa, wangcwatshwa, wavuka emva kwensuku entathu, wabonakala insuku engamashumi 40, wanyukela ezulwini kwesomnene sikaNkulunkulu. Ilozo ubuya azohlitha ibandla, aphinde abuye kwi-second coming esezomisa umbuso emhlabeni, aqeda uSathane amademoni nemibuso yonke yalelizwe noSathane nobubi bonke na yonke le corruption nalezi zinto abantu abayithandayo esibabambezelayo njengamanje. Uzoyiqeda zonke uJesu, afake yakhe isystem, afake yakhe impilo, ashintshe ama-conditions omhlaba e-universe. uJesu uyinkosi forever. Ilo Jesu esimkhonzayo. So ke siphakamisa siqhakambisa lo Jesu bazalwane ukuthi asibuyele kuye yena yedwa. uJesu sihlukanisa nezwe. Masithi uJesu sihlukanisa nezwe, lonke izwe bazalwane, zonke izinto ezithinta izwe. Hayi ukuthi uwafu wezwe, bese kuthi uwafu wezwe siyawu-embrace, siyawuthatha, siyawuthokozela. So ama-world systems bazane ayizwe, njengoba lisho negama world system, indlela yezwe, izwe leli libuswa umubi uSathane. So ke bazalwane lana ke inkosi uJesu ithi ke my prophet, kuyakuvela abaprofeti mbumbulu abaningi badukise izindimbane zabantu. Inake lonto. So uma khulunywa ngabaprofeti abayodukisa indimbane zabantu, njengamanje abazalwane, ikhona into esivele siyibonakala. Umnyango wezempilo, iDepartment of Health, iyapromote manje ukuthi abalaphi bezemvelo, traditional physicians, then nalaba abalapha doctors or physicians. So laba bantu bayinto eyodwa bazalwane. Ngicela ukusho lokho, yabona, ngicela ukusho lokho ngoba ngidalula uthe uNkulunkulu angidalula izwe ukuze abazalwane balazi iqiniso. Awuphoqeki ukuthi uthathe leli qiniso, kodwa kufanele kube nalo ulwazi. Nami ngisusa igazi lakho ezandleni zami, angifuni ukuthi kuthiwa ngikutshelanga. So kufanele ngilikhuluma iqiniso njengoba linjalo, nembeza wami ungangilahla indawo. So I've got nothing to lose bazalwane, because uJesu, ngaphandle kaJesu empilweni yami kahle hle mina ngofile kuphelile ngami. Mongasusa uJesu nje anginto yalutho. So ke manje uJesu mayithi angikhuluma iqiniso njengoba linjalo ngoba yena uyiqiniso. So I've got nothing to lose bazalwane, ngoba vele benginto yokulahlwa yasesihogweni. Umusa nakuba umusa kaNkulunkulu noba kuthiwa ngiyakhuluma. So ke ngisusa igazi lakhe ezandleni zami ukuthi bazalwane, uma ukhuluma ngama-traditional healers or traditional physicians, the traditional doctors, bayafana nama-scientific medical doctors, medical physicians. Kuyinto eyodwa, izinyanga lezo ziyalapha, ziyahlola, then bese zikunikeza imithi into ozoyithemba ephathekayo. So njengoba abafundisi abaningi nabazalwane bahlaba abaprofeti bamanga, abasebenzisa amanzi, abasebenzisa amaringi, abasebenzisa omamedi, lezi zinto lezi ephumolwandle, then abasebenzisa yonke lezi zinto lezi ekhona, intambo nani abakhona njengamanje emhlabeni. Ifocus ungazathi ibheke lapho kuphela, ngoba manje into ethenjwayo lena basebenzisa amafutha, yabona, basebenzisa indwangu ezithile, right? Ngicela ukusho ukuthi into eyodwa neprofessionalism leyo. Malithi iBhayibheli la kuyovela abaprofeti abaningi mbumbulu,
yabona abaprofeti imbumbulu abaningi badukise izindimbane zabantu. Uma kuthiwa izindimbane izinkumbi inqwaba yabantu eyoduka. So ke njengamanje baphumile abaprofeti abathi bashumayela igospel kaJesu Kristu, basebenzisa amanzi amafutha ayiwasho bayathwala benza yonke lemkhuba leni izinto eziphathekayo ethenjwayo, bese kubakhona babashayayo bethi baba expose babadalula. Ungabadalula kodwa ngicela ukusho ukuthi uSathane uyakuhleka lapha ekhona. Uyakuhleka nje ngoba uma usathanda imfundo yalelizwe, usathanda imisebenzi yalelizwe, usathanda impumelelo yalelizwe, then uyafana nalabo abaprofeta beshumayela ivangeli besebenzisa amanzi nentambo na yonke lento lena amafutha. Uyinto eyodwa nje uma usathembele kule mfundo yalelizwe. Secondly, uma uthi wena usindisiwe, mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, angisangene emadlozini. Uma abantu benza imikhuba yabo, benza amasiko, benza izinto zesintu zamasiko, mina ngisangeni kuzona. Ngicela ukusho ukuthi uma usathemba imfundo yalelizwe, usathemba imisebenzi yalelizwe, usebenza imisebenzi yalelizwe academically, professionally, ngicela ukusho ukuthi uyinto eyodwa nomuntu okhonza amadlozi, uyinto eyodwa nomuntu obhule emadlozini, othembele kubantu abafileyo, othemba izangoma zesintu. Ngoba kukhona izangoma zefundiswa, ama-astronomers, ama-astrologers, izangoma lezo professional kuleli phiko lakwa professionalism. So uma uthuna angisasebenzisa izangoma, mina angisayisebenzisa imithi, ngayeka imithi, ngeke imithi mina, ngayeka amadlozi, ngayeka inyanga, ngayeka abathandazi, ngayeka abahlolayo, ngayeka ukubhula. Then uma usaya kodokotela uyohlola ukuthi uphethwe yini, uyinto eyodwa nomuntu okhonza amadlozi, useyinto eyodwa nje. Uma usathemba imfundo yalelizwe, ufuna ukuphumelela, uzuphumelele. Ngicela ukukutshela ukuthi uyinto eyodwa, usembusweni owodwa. Ingane zakwenu lezi ekhonza amadlozi, izangoma lezi zesintu, ingane zakwenu, ingane zakini lezo. So ke uNkulunkulu ukuthi asidalule lento njengamanje, siyisho ukuze wena uyikhethele. Uma ungakhethi udazi inkani, iBhayibheli lishilo lathi kukhona amaphika nkani. Uma kulukhuni wena ukuthi uphenduke njengamanje, udele lezi zinto uyiyeke, uthemba uJesu yedwa. Ngicela wazi ukuthi ke uma utshela labantu abangafuni ukusindiswa, abathi bona bakhonza amadlozi, bakholelwa kwabaphansi, bashisa impepho, bayahlola, bayabhula izinyanga, izangoma, ngicela wazi ukuthi wena mawuthi usindisiwe awufuni ukuhlukana nodokotela nemfundo yalelizwe, nise into eyodwa nje, nise umndeni owodwa. Ngeke usazilandulela phambi kwesihlalo sokwahlulelwa uma uzwa lenkulumo. Ngicela ukulisho lo leqiniselelo. Abapostoli bakaJesu bashumayela izwi likaNkulunkulu ngesibindi, bashumayela umbuso kaNkulunkulu ngesibindi, beshumayela umbuso kaNkulunkulu, bahlushwa, bazondwa, babulawa kabuhlungu, babethi bamethola indaba ukuthi ubani usebanjiwe, waboshwa, wabulawa, babethandaza, baqhubeke bashumayela ivangeli, babengasaba abantu. Njengoba uJesu eshilo ukuthi ningamsaba ubulala inyama, kodwa sabani lowo ozothi masebulala inyama aphinda kwazi ukuthi aphonse esogweni uNkulunkulu ophilayo. So bakwenza abapostoli baqala lokho, abasabanga abantu. Njengamanje uNkulunkulu ufuna abantu abazokhuluma ivangeli lombuso kaNkulunkulu ngesibindi, bashumayela uJesu Kristu osindisayo, owafa wavuka ngesibindi. Ingekho into oyigodlile enhlizweni yakho oyithandayo ekuhlanganise ekukhonetha nalelizwe. Iqiniso leli bazalwane limile njengoba linjalo. Uma uthi uyangizonda, ungizondela lona, then uyazibulala ngoba umbulali akangena ezulwini. Wena umbulali mawungizonda. Uma ngabe uthi iyakucasula lento engeshoyo, iyakunenga. Ngicela ukusho ukuthi isambulo 21 verse 8 sithi abaningekayo ngeke isabelo sabo secibini nomlilo. So isexwayiso lesi bazana, iwake up call, vuma, phenduka, yamukela iqiniso, uhlanjulule ungcweliswe, silindelwe ekhaya ezulwini. Right. Uma uqhubeka lapha na ke uverse 12, luyakuphola uthando kwabaningi. Ngicela ukuma ke lapho ikhona enye ode engikhulume ngalo leli verse kuyona. Ngicela ukusupporta lento engisanda ukisho bazalwane, ngezenzo 19 verse 8 ukuthi uNkulunkulu ufuna manje abantu abazophumela obala ngevangeli eqiniso.
uphumele nje obala uthi gelekeqe ukuthi ngisindisiwe, ngingumfundi, ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, ngimfundi kaJesu Kristu, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngihlukene nezwe, gelekeqe. Uphumele nje obala, then ufakaze ngesibindi ukuthi wena uJesu ukusindisile. So izenzo chapter 19 verse 8, wayesengena esinagogeni wakhuluma ngesibindi izinyanga ezintathu ephikisana nabo futhi ebancenca ngombuso kaNkulunkulu. Ubani lo bazalwane? Umphostoli uPaul. Wayekhuluma ini izwi kaNkulunkulu ngani? Ngesibindi, ebancenca njengoba ngenza nje. Ebancencela ini bazalwane? Ukuthi bakholwe, bapheleliswe embusweni kaNkulunkulu, bahlukane nombuso obumnyama, umbuso walelizwe. Right, uma uqhubeka lapha nazona izenzo 19 ufunda lapha na uverse 19 uverse 18 and 19. Right, abaningi kulabo abakholwayo beza bavuma futhi badalula izenzo zabo. Yilento manje ekufuneka yenziwe abantu abakholwayo. Yezwe lithini iBhayibheli la? Abaningi abanjani? Abakholwayo beza bavuma futhi badalula izenzo zabo. Bavuma futhi badalula ini? Izenzo zabo. Kufanele kuvume nje mzalwane ukuthi njengoba usebenza nje udokotela unesi lapha na wena usuku wamnikeza umuntu amaphilisi okuhushulisiso, amaphilisi okupreventa, amaphilisi okuvala inzalo. Umbulali mangabe wenze njalo. Kufanele uvume uphenduke, uyakholwa yebo, kodwa kufanele uvume izenzo zakho ngoba leso senzo sibi phambi kaNkulunkulu, indlela zabezizwe lezo. Right, kufanele uvume nje mzalwane ukuthi wena uyiphoyisa, uphathe isibhamu. And unento ethi nje mangaqhamuka umuntu ngiyambulala. Sebabaningi abantu osobabulele kwelika moya ngoba uphatha isibhamu esibulalayo. Kanti uJesu uthethe na, uJesu indlela neqiniso nokuphila. uJesu uyaphilisa, hayi akabulala kayena umbulali. Kufanele ukuvume lokho noma uyisotsha. So ngingathini bazana, neziningi lokhuzana, ziningi ilokhuzana ibonelo ngaba nazo. Right, lithi ke lana verse 18, abaningi kulabo abakholwayo, yes, beza bavuma futhi badalula izenzo zabo. Verse 19, kepha abanye balabo ababenza imilingo baqoqa izincwadi zabo bazishisa phambi kwabo bonke. Lapho sekubalwa inani lazo kwatholala ukuthi lizinhlavu zesiliva eziwu-50,000. Verse 20, kanjalo izwi landa ngamandla enkosi lasabalala laba namandla. Izwi likaNkulunkulu elishunyelwa ngesibindi lasabalala, landa ngamandla. Izwi likaNkulunkulu landa ngamandla then lasabalala. So emva kuba sekwenzakaleni, emva kuba bazalwane sebezile abakholwayo bavuma izenzo zabo ezimbi, then bese kuthi phakathi kulabo abavuma izenzo zabo abanye babekade beyizanusi, then benencwadi lento ukuthi bayizanusi, bathatha baqoqe incwadi zabo bayishisa. Ilezi zanusi ke bazalwane ophikweni lokwa professionalism embusweni kaSathane. Uphiko lweyifundiswa, bonke abantu abayizifundiswa njengoba kufundwa nje ezikoleni kusetshenzwa, then izanusi abayizanusi bathatha incwadi. Kwakunezincwadi ezibhaliwe njengoba namhlanje ezikoleni ema-universities kunezincwadi ezifundwayo. Lezo ncwadi ezizangoma, ezizanusi, ezabantu abakhonza iThixo uNkulunkuluwana, beza baziletha zashiswa, bazishisa lezo ncwadi. And emva kwalokho umphumela kwaba yini? Kuba ukuba izwi kaNkulunkulu landa ngamandla, lasabalala, laba namandla izwi kaNkulunkulu. So ke uma sifuna ukubona abantu besizakala ngokushumayela izwi likaNkulunkulu, izwi lombuso kaNkulunkulu, izwi levangeli likaKristu Jesu, uma sifuna ukubona amandla, yabona,
evangeli ekhulula abantu isiza abantu. Kumele ukuthi abakholwayo bavume izenzo zabo ezimbi, impilo abayiphilile engazi ukuthi bayiphilile, futhi bebengazi ukuthi le mpilo abayiphilayo yeprofessionalism imbi emehlweni kaNkulunkulu. Bavume baphenduke babuyele evangelini gelekeqe, then bese beshisa incwadi zalelizwe, then uzowabona amandla evangeli ke lapho. Uzowabona amandla evangeli. uNkulunkulu ngithembisile wathi khona amandla azowaveza, khona inkazimulo ayizobonakalisa. But umizwi kaNkulunkulu lisaminyaniswe ilento yobunyanga, yobungoma, yobuthakathi, professionalism, ngophiko lokwa academic. Angeke amandla ezulu kaNkulunkulu abonakale nevangeli nje ngiyabona nje amandla. Ingakho ke segcwele le fake. Le fake vele ihamba nabantu befake vele, ngoba ivangeli elikhulu eliphilwayo njengamanje ivangeli elifake. Ivangeli gelekeqe bazalwane yileli lisihlukanisa nezwe gelekeqe, singathandizwe nakho konke okukulo. Okay, alright bazalwane, lento ukuthi ke kuzovela abaprofeti mbumbulu abaningi badukise izindimbane zabantu. Siyayibona njengamanje lento yenzeka. Izikole bazalwane igcwele umhlaba wonke, imfundo yasesikoleni igcwele umhlaba wonke, professionalism igcwele umhlaba wonke, inkumbi zabantu lezo. And nabasindisiwe baphelelwe ngamandla, abaningi baphelelwe ubungcwele. Uma ufunda imiyalo kaJesu bayiviolateile ngayo yonke indlela, egameni lokuthi bayaphumelela, bayaphumelela empilweni enyameni ngenxa ukuthi sebefundile. So indimbane zabantu zidukile, right? Ukusebenza kaSathane konke lokho. Abanye abaningi abazalwane ababeshiya amadlozi bashiya imithi nani namhlanje baphila ngemithi yalezi inyanga ophikweni lakwa professionalism. Yes, bayekile lokuzana imithi yenyanga ngapha ophikweni lakwa traditionalism, but ngapha hayi ngeke man, baphila ngamaphilisi, baphila ngemithi. Yabona ithemba labo lilapho nje. Kwathi inkente nje lutho umthandazo kumzalwane. Umzalwane ukhishwa phakathi esontweni aphuthiniswe eklinika, aphuthiniswe esibhedlela. Ilona themba leli likhona njengamanje. Yikho kweduka konke lokho bazalwane. uJeremiah 17 verse 5 uqale kusiya umuntu othemba lakhe lekubani, lekubantu. Lapha nebedlela lapha kwi Department of Health kugcwele lonke uhlobo lomuntu lonke, ama-satanist, abantu abayinikele kuSathane openly bakhona lapha. And kunenhlelo eningi uSathane anazo ukubulala ingane ezalwayo lapha, ukubamba abantu bajoyiniswe embusweni kaSathane, bamuncwe igazi, belikhishwe igazi egameni lokuthi bayasizwa professional, then scientifically kuthiwa bayasizwa, then indlela thile kanti bahlanganiswa noSathane. Kuningi lokho kuyenzeka bazalwane. Uma uyizwa le audio umzalwane usindisiwe, well I'm afraid ngoba abanye bayizingane, bangabantwana ekholweni, sebeneminyaka besindisiwe kodwa ngenxa ukuthi befocuse benake okwaphansi emhlabeni befuna ukuphumelela, ngoba uSathane uyabagqelaza abantu ngalezi zinto. Abanalo ulwazi basindisiwe nje, wagcina ukuthi wazi ukuthi uJesu ngamukela uJesu waba inkosi nomsindisi kwaphela lapho, yabona. So izinto eziningi akazazi, ngapha unetitle uyahlonishwa, unegama elikhulu ngapha, yethi izinto zikaNkulunkulu ufile kuzona. Bazalwane, iBabylonian system le, iBabylionism. uJesu uyahlambulula manje ungcwelisa ibandla lakhe, right? Inkosi uJesu iprofethile athi kuzoba nezinkumbi, kuzoba nabaprofeti mbombolo abaningi abayodukisa izinkumbi zabantu. Then siyaqhubeka nezenzo 19. Alright, ake sime lapha nakubazalwane ku verse 20. La sigcine khona izenzo 19 verse 20 sigcine lapho. Ngifisa ukuthi ke manje siyobuka manje abaseThesalonika besibili uchapter 2. Ukusekela lenkulumo engekhulumayo yokuduka emhlabeni.
ukuthi into ezosiza ukubuyela kuJesu yena yedwa. Now lento iyukweduka lekhona emhlabeni. Ngifuna ukugcizelela futhi ukuthi ungazikhiphi uma ubona abantu abathi basindisiwe, abafundisi bayashumela, abaprofeta basebenzisa amanzi, basebenzisa amafutha, oil, bayathwala nani. Uma wena usathembe iprofessionalism, ngicela ukukutshela ukuthi uyinto eyodwa nabo, ohlukene nabo. Iqiniso lelo uNkulunkulu athi angilisho linjoba linjalo futhi. uJesu akazayithemba izinto zabantu. uJesu akazafundiswe ngabantu. Likhona izwe lisho njalo, amazwi asho njalo. uJesu konke akushowa kuthatha uNkulunkulu ophilayo. Bazalwane, fune siphumele obala sithi gelekeqe sibe nesibindi sokumela ivangeli likaKristu Jesu. uJesu wabulawa walimela ivangeli. Akaza compromise uJesu ngevangeli. Akaza compromise uJesu ngamazwi wathunywa uNkulunkulu kuze kube namhlanje. And kuyolokho kuyokwenza kuze kube phakade. Abakholwa inkosi uJesu kufanele balimele iqiniso. Okay. Right, uma sifunda abaseThesalonika abesibili chapter 2, sizoqala ukufunda ngithi uverse 8. Kulapho ke eyakwambulwa khona lowo ongenamthetho eyakumqothula ngomoya womlomo wayo inkosi uJesu imbhubhise ngokubonakala kwayo mhla ifika. Right. Umphiki Kristu uyasebenza njengamanje, ngichazile kwenye order bazalwane. Uzokwambula immediately ibandla lihlwithwa. Then uyonqotshwa kuphela ukufika kaJesu. uJesu umqothula ngezwi lomlomo wakhe ekufikeni kwakhe uJesu. But isystem esebenza emhlabeni eyakho umphiki Kristu. So ke khetha njengamanje mzalwane ukuthi uminezwe unoma noJesu, alikho iphakathi nendawo. Ngapha izinto zezwe, ngapha uJesu, alikho iphakathi nendawo bazalwane. Right. Uverse 9. Ukufika kwalowo ongenamthetho kuyacaca emsebenzini kaSathane, osebenza ngawo onke amandla nangezibonakaliso nezimangaliso ezingamanga, nangayo yonke inkohliso. Right. Uverse 9 uveza lolu phiko abazalwana abaningi abaklema ukuthi basindisiwe, abalishayayo lolu phiko lokuthi umuntu ethekholwe besebenzisa imithi, umuntu ethekholwe besebenzisa amadlozi. Ku-wrong lokho, iphiko likaSathane vele lelo, kumele kuhlukane nalo. Kodwa ma umzalwane ugxeka lolu hlangothi ngapha, kodwa ngapha ubusa usystem usafuna ukuphumelela ngendlela yemfundo yalelizwe, then ngicela ukusho ukuthi usayinto usagida ndawonye. Wenza lento okuthiwa i-merry-go round. Usashaya ndawonye nje, awukayi phambili, awunamehluko. Into ofuna ukuyenze ukudela konke njalo kuJesu eshilo ukuthi thatha isiphambano sakho imihla ngemihla ulandela inkosi uJesu. Uma bekuzonda ujabule, uma beku-isolate beku-reject ujabule. Right. Uverse 9 lapha na uthi ke ukufika kwalowo ongenamthetho ukwambulwa kumphiki Kristu kuyacaca emsebenzini kaSathane. Kusho ukuthi ukusebenza kwakhe kumsebenzi kaSathane osebenza ngawo wonke amandla nangezibonakaliso nangezimangaliso ezingamanga. Siyabona abantu bayaprofeta, bathandazela abantu bawe phansi, babaprofeta amanga, babathandazele ngamanga. Uyabona njoba ubona nje zonke lezi zibonakaliso kusebenza amandla obumnyama. Baningi abaprofeti religiously abaphumile njengamanje besebenzisa amanzi, amafutha, anointing oil, anointing water. Bayaprofeta batshela abantu ukuthi wena usibani bani ekhala lakho kwenze ukuthi nokuthi ifridge ihlele kanjena, inombolo yakho ucinga ukuthi nokuthi leyo nto ke ifola ngaphansi kaverse 9. Right. Futhi uverse 9 uphethe nalento yezangoma zesintu, nabasebenzisa amadlozi, nabakhonza izithombe, nabathembele kwabafileyo, abaxhumana nabafileyo. Yabona uverse 9 uphethe lonto. Right. Uverse 10 ukufika kwalowo ongenamthetho kuyacaca emsebenzini kaSathane. Aseqinike manje verse 10. Nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo. Then okunye futhi umphiki Kristu indlela asebenza ngayo yilento yenkohliso yokungalungi kulabo ababhubhayo. Obani ababhubhayo na?
abangasindisiwe. Uma wena usathanda izinto zabo ke usahlanganyela nabo ezikoleni zabo, emfundweni yabo, emsebenzini yabo, emabhizinisini nabo, then uyingxenye kunye nabo, useyizwe. So ke then nangayo yonke inkohliso yokungalungi, corruption, deceitfulness, deception, inkohliso yokuduka yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso elinguJesu Kristu, bengavumanga ukuthanda ivangeli leqiniso ukuthi ngoJesu Kristu yena yedwa siphila mentally, siphila physically, siphila spiritually, siphila emotionally, bese siphila futhi materially ngoJesu. Lelo bazalwane yiqiniso, uNkulunkulu uJesu unguNkulunkulu, wadala konke. So ke sadalwa nguye, uyazi ukuthi sidingani physically, materially, uyazi emotionally sidingani, mentally sidingani, uyazi ukuthi sidingani spiritually. So uJesu ukuphila usinikeza sibe nakho ukuchichime. So uma abantu bengafuni ukukholwa lelo qiniso, bamkholwe uJesu uwafu, bese kuthi kwezinye izinto bayiphathele bona ukuphila kwabo, bafunda imfundo yalelizwe ngoba bethi bafuna ukuyisebenzela baphile kamnandi, then lawo manga lawo abafunanga ukukholwa iqiniso, bakholwa lawo manga lawo, then into ezokwenzeka ke ukubhubha kwabo. Lokho ukubhubha lokho kubangelwa ukusebenza kaSathane, esebenza ngomphiki Kristu osebenzayo noma engakambulwa, usebenza secretly. Uma ufunda uverse 7 ngaphezulu, nangayo yonke inkohliso yokungalungi. Buka nje manje ukuthi umhlaba ulungile kanjani. I-corruption ekhona emsebenzini, i-corruption ekhona kuhulumeni, kuma-politicians, ku-professionalism, yabona inkohlakalo khona abazalwane. Ngeke ikhulume konke lana abazalwane, but mase sihleli phansi sesivundula lezi zinto, then uNkulunkulu oyingcwele uyasisiza ukuthi asinikeze esizokusho ngaleso sikhathi kuleyo nkonzo esuke sikuyona. Kuyahlanjululwa bazalwane. Khumbula izenzo 19 laphana ngithi uverse 18 ukuthi abakholwayo beza bavuma izenzo zabo ezimbi, then kubo labo abavumayo kwase ukuthi laba ababehamba ngecareer yezanusi, ama-astrologers, bathatha izincwadi ababehlunishwa ngazi ukuthi bayizifundiso bafundile, bayishisa, then bayihlambulula abazalwane, laselanda ngamandla izwi likaNkulunkulu. Okay, uyabona nje manje uyabathandazela abantu uma uthi umfundisi, uyinceke, umholi, uyabathandazela abantu, uyabaprofeta abantu, akwenzeki lutho nje. Uyashumela njalo ngamaSundays, akwenzeki lutho. Bagqilazekile abantu. Iqiniso ukuthi bagqilazekile nje manje njengoba ngikhuluma nje, amakholo akadla amaphilisi, aphila ngamaphilisi, athemba amaphilisi, athemba odokotela. Kodwa ukhona uyinceka uNkulunkulu, uthi uyinceka uNkulunkulu, then ubiza igama likaJesu apha amandla. Yini enza lokho? Iyo lento engishoyo ke, ngoba ukholwe inkohliso yalelizwe. Bazalwane, ake sidedele uNkulunkulu manje, siphume emandleni ethu, siphume ehlanipheni kwethu naseqondeni kwethu, siyilahle, siyidele, siye kuNkulunkulu Nkosi sonile. Sonke bazalwane, akekho uphuma discharge. Sivume sonke, Nkosi sonile, sicela usithethelele. uJesu ayibonakalise ngamandla akhe, aphilise abantu bakhe, abasindise, abaphulukise, yabona. Then uJesu alula isandla ngokuthi aphulukise, ebese enza izimangaliso nezibonakaliso. Thina sikhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi, then uJesu ulula isandla, noma uNkulunkulu Baba ulula isandla, uyaphulukisa abantu bakhe, uyabadeliver, yabakhulula, wenza imangaliso, wenza ibonakaliso. Leyo ndaba engishoyo yenzeke encwadini yezenzo kubapostoli ebandleni laqala, izenzo chapter 4 ngithi uverse 27, kulawo mavesi nje, ukuthi bayakhuleka abapostoli, bathi Inkosi sicela ukukhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Then wena uNkulunkulu bese ulula isandla sakho, uphilise, uphulukisa abantu. Ilokho kufanele kwenzeke njengamanje bazalwane. That is why laba bathi bazingceko bayathandaza, babiza igama laJesu, lutho. Abantu bafele ezandleni zabo, bafele phambi kwabantu, kube ebhlungu. Baqale manje bese the ayikho lento ayenzeki, bese beyofuna ke lezi inyanga bathakathi, bayothwala manje, bayokhendla, yabona, bethi bafuna amandla, so that mabebiza igama likaJesu bese bengazathi uJesu kwenzile kanti ilamandla ubumnyama enzile. Right?
Kuyafana ke nomzalwane othi bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu kade ngicela umthandazo ukuthi ngisaye esibhedlela ngizongena etheater hayi ioperation yami ihambe kahle udokotela bangisizile nani ngiyambonga uNkulunkulu ubonga uNkulunkulu plus khona lapho futhi oba nabakusizile iziphi izandla ezikuphethe ezabantu. Why? Because imangaliso nebonakaliso kaNkulunkulu ayisenzeki. Yindaba na ingoba enhlizweni yethu uNkulunkulu asimvumela ukuthi uJesu angena abe inkosi asibuse so that yena ezolula isandla enze ibonakaliso nemangaliso. Uma kudinga ukuthi kukhishwe something ngaphakathi kuwe efaka uSathane uJesu ngamandla akhe ngemangaliso zakhe ayikhiphe lonto aphila umzalwane gelekeqe. Hayi ukuthi ubuye uthi ngiyambonga uNkulunkulu kodwa ubuya kuphethe yethu nomthungo. Njoba unomthungo nje manje ufresh umthungo udla amaphilisi okupholisa lo mthungo. No bazalwane iBabylonian system leyo bazalwane. Akusiyona abantwana bakaNkulunkulu. Uma uthi uyayizwa lekuzana lentshumayelo ngiyacela uyithoba uphenduke egameni kaJesu. Uma kuthi wena uyiprofessional uyayizwa lenkulumo then zithoba uphenduke. Yabona? Ungcono ulahlekelwe ukuphila kwakho kwasenyameni. Ukuthi uyaphumelela usebenza kahle uyahola. Lahlekelwe lokho kuphila lokho uzuzuza uphila kwakho phakathi. Musu kuhlangana nabezizwe. Lezi nyanga abantu abaphuma ekuzona nabathakathi nabathandazi nabahlola nababhulayo then sebebuye babuyela kuzona futhi. Ngoba uthi awuzizwa kahle egazini nani ngisayotesta ngisayobona udoctor ngiyotesta and ngine family doctor. Then inyanga traditionally odokotela traditionally emandulo kwakuba nenyanga yesintu okwaziwa ukuthi endaweni yona ephethe then inyanga yakwasibani amakhaya thembele kuyona ukuthi makwenzeka into ethile kubizwa inyanga ubani. Namhlanje futhi isenzeka lento ukuthi isenzeka kulolu hlangothi kuleli side kuleli phiko leli kule wing yakwa professionalism. Yabona a home doctor udokotela wasekhaya. So uma kunenkinga sithinta udokotela wasekhaya asilukhuze ilona themba la ekhaya lana kune medical aid kubanjwe imali kunemali ezibekiwe sibekele ini ukuthi kuye udokotela. Amathemba abantu onke lawo yiwo lamathemba avimba amandla kaNkulunkulu endiwo lamathemba futhi abantu mabengafuni ukuphenduka bahlambuluke noma sebesindisiwe bazophelela esihogweni. Right, nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso izwi likaNkulunkulu izwi likaJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka liyiqiniso. Imfundiso yeBhayibheli iyiqiniso ukuze basindiswe abayithandanga ke lento. Uthi uJesu obekezela kuze kube sekupheleni uyena oyakusindiswa. Yebo usindisiwe khona kodwa njengamanje siningi izinto ezenzakala empilweni yakho okungenzeka ukuthi the last salvation, the last phase of salvation ingakufici. Yes, the first phase, iphase yokuqala ukusindiswa isikhathi umukela uJesu uyenzile. Uyaqhubeka nje manje usindisiwe. Kodwa uma ungaphenduka ezintweni zezwe nje uNkulunkulu expose nje ethi asihlambulule. Then izokushaya ke insindiso leyo yokugcina ke. Mayithi uJesu obekezela kuze besepheleni. And into ezokwenza ukuthi ukhuthazele ingenxa ukuthi uma uthatha insindiso yeqiniso uyimpela uphila geleke qiva ngeleqiniso bazokuzonda abantu. Verse 11 ngalokho ke uNkulunkulu bathumela ukulutheka okunamandla ukuze bakholwe ngamanga. Ubani obathumela ukulutheka okunamandla? uNkulunkulu ophilayo ukuze bakholwe yini? Amanga. Sebeluthikile abantu manje. Yabona uma ukhuluma indaba ukuthi bazalwane into kaSathane lento yezikole. Lento yeprofessionalism into kaSathane. Bayakholwa sebekholiwe ngamanga. Yabona so ukuthi ngeke uphile ngaphandle kwayo into evela kuNkulunkulu into eright. Uyawubona umonakalo khona emhlabeni njengamanje. Uyayibona incithakalo. Uyayibona izono ekhona ngenxa lento. Uyabona ububi, uyawabona amanga. Uyayibona inkohliso, uyakubona ukweduka, uyayibona imfihlo ezikhona, uyazibona inkanuko, uyakubona ubufebe ukuphinga, uyakubona ukudakwa. Abantu bangama drug addicts, abantu bazidakwa zealcohol, bezewayini egameni lokuthi bafundile. Abantu bangama victims enjabulo yabo, ama celebrations abo. Bazalwane kuningi, hlala phansi impilo yakho lena. Akube fair kuwe, akube neqiniso nawe.
Kufuneka abantu abazoshumayela izwi lombuso kaNkuluNkulu ngesibindi. Ngakhothile amavesi akhona lana kule audio. Engisabuyela kuona. Right. Ngikhulume nga-expose lana amalokhuzana abazalwane ama wings awu2 asesiqwini esisodwa. Yabona uma ubuka uy then uy loka yes then uy unesiqu lapha phansi bese uba izimpondo lapha phezulu. So kusho ukuthi isiqu sisodwa siphakela lezi indlela eziwu2. So siyadalula siya expose nje manje bazana ukuze abazana bayihlambulule. Awuphoqiwe, awucindezelwe. Uma ungayithandi lento just leave it. Futhi ungazama ukonisa abanye abantu. Ungazama ukonisa abanye abantu. Iqiniso kodwa lelo zobhekana nalo phambi kwesihlalo sokwahlulela. And uyobona izinto ezinkulu obuyijabulela uyithembile waze wayipromoter nawe wayi-encourage uyosibona lezi zinto usuku lokwahlulela inkinga nobuhlungu kobe ngasekho uphenduka. Usubona amaqiniso. Kanti uma ungavuma manje uphenduka uNkulunkulu uzokuthethelela akuhlambulule kukho konke ungalungi kuzo zonke izono zakho konke amaphutha kukho konke ukungazi kwakho ignorance. Akuthethelela uNkulunkulu akungcwelise uyojabula masufika ekhaya ezulwini on the safe side usohlangothini oliphephile ungakuNkulunkulu ophilayo umukelwe ezulwini. Usobona abantu belahlwa abangafunanga ukuhlukana nalezi zinto. Uthi inkosi ngiyabonga umuso wangenzela wona. Uma ungajabula njengamanje sijabule sonke sijabule ndawonye. Right. Angisho ukuthi eyogcina kodwa ke ngokwami bengifisa ukuthi ibe ngeyogcina le ncwadi engizoyivula uDeuteronomy chapter 18 soqala ukufunda kuverse 9. Isexwayiso lana ngizoqala ngifunda isihloko bazalwane egameni lika Jesu. Right. Ukubhula kwabezizwe nabaprofeti bamanga iversion le isihloko seversion u1959. Then ngizofunda futhi isihloko seversion u2020. Right. Ngizofunda isihloko sakhona. Isihloko sakhona sithi isixwayiso ngokwenza izinengiso zabezizwe. I love that one. Lento uNkulunkulu angithumena nasithumena abazana abanye abazalwane ngoba bakhona sengiyabazi sihlangene nabo angingedwa. Lento uNkulunkulu asithumene ukuhlanjululwa kwebandla ngcoliso kwebandla siphume kuma world systems. Isexwayiso iwake up call. Umuzwa lento mbonga uNkulunkulu ukuthi inkosi ngiyabonga ukuthola lamaqiniso ngisaphila. Wena into oyifunayo ngiyazi umoya wakho your spirit nosoul wakho bafuna ukuphila okuphakathi and bafuna ukuhlala noNkulunkulu bafuna ukuhlala nenkosi uJesu. Mitha phela ama requirements ke yabona hlangabezana nezimfanelo zokuthi ukwazi ukuhlangana nenkosi uJesu uhlale nenkosi uJesu ngunaphakade uhlale nobaba uNkulunkulu ungcwele. That is the main requirement. That is the primary requirement embusweni kaNkulunkulu holiness ubungcwele. Ukuhlukanisela uNkulunkulu udele lezi zinto uphume kuzona uphume phakathi kwezinto ezingcolile ube seceleni uhlukaniselwe uNkulunkulu yena yedwa. Iqiniso levangeli lobazalwane egameni lika Jesu. uDeuteronomy chapter 18 from verse 9. Lento engizoyifunda la bazalwane leli verse silisebenzise kakhulu uma sishumeza abantu abangasindisiwe ukuthi bamukele uJesu so that bezokhululwa ebugqileni bikaSathane obusebenza ngamadlozi ngabantu abafile ngokubhula ukuhlola njoba sizofunda nje. Ngicela ukusho ukuthi ke lento esoyifunda lana into eyodwa neprofessionalism. Incwadi zonke ezifunde ezikoleni ema-universities nemisebenzi esetshenzwayo okuthiwa yini secular jobs, secular employments. Yonke lento okuthiwa khona izifundiso khona abantu abafundile osopolitiki, ososcience, ama-philosophers, zonke lama titles odokotela, oprofessor, yonke lento izincwadi ebhaliwe into eyodwa nalesi sexwayiso bazalwane. Verse 9. Kuyokuthi nxa usufika ezweni usimakade uNkulunkulu wakho akunika lona ungalokothi ufunde ukwenza izinengiso njengalabo bezizwe. Ziyafundwa lezi zinengiso bazalwane. Uthi uNkulunkulu mayexwayisa ikhuluma umlomo kaMoses uthi ungalingwa lokothi ufunde. Ungalokothi wenze njani ufunde. Ungafundi. Do not learn.
Do not study their ways. They are detestable, they are abominations. Yabona, ungafundi. So uIsraelana wayeluleka ukuthi abe holy, ahlukaniselwe uNkulunkulu, abe consecrated unto God alone. Abe holy uIsrael, abe sacred uIsrael, angafani nangengozi nendlela yabezizwe, ingabi bikho into econnectayo ethi ayicishe ifanane. uIsrael uhlukanisela uNkulunkulu yedwa. Right, verse 10. Makungafunyanwa umuntu phakathi kwenu onikela ngendodana yakhe noma nendodakazi yakhe ngokuyidabulisa emlilweni, noma umbhuli ohlola imihlola, owenza imilingo, noma umlumbi owenza iziphonso, othinta imimoya yabangasekho asebefile, nobiza akhuphule imimoya yamadlozi. Yilo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuSumakade. Ngenxa lezo zinengiso uSumakade uNkulunkulu wakho wazixosha lezo zizwe phambi kwakho. Mawungabi nacala kuSumakade uNkulunkulu wakho. Lokhu uNkulunkulu akusho kuIsrael bazalwane, ukusho nakithi silibandla likaKristu, somzimba kaKristu Jesu, ukuthi masingabi nacala kuNkulunkulu wethu ngalezi zinto bazalwane. Sengishilo umuntu uthi ngisayotesta kudokotela, then mase uthestile udokotela wakhomba ukuthi kunani inkinga, ukunikeza amayeza, imithi, ukunikeza imedication, ukunikeza ama drugs ukuthi uhambe uyisiza uphile. Then bese kuba khona kuthiwa khona imedication yama chronic diseases, lapho usuyisigqila ke, lapho usuphila ngalawo maphilisi, ngalawo ma drugs. Ipharmacia le bazalwane, igama ethi pharmacia igama elisusela elichaza ukuthi sorcery, ubuthakathi. There is why kune pharmacy. Ipharmacy dispensary la khishwa khona wenziwe ini iprescription yokuthi esimeni sakhe, esifeni sakhe, enkingeni yakho iluphi uhlobo lwe drug ufuna ukuthi ulisebenzise. There is why kunenyoka kwi-emblem kuma ambulance, kune emblem yenyoka, inyoka ethandele endukwini. uNkulunkuluwana lowo uAsclepius, induku yakhe leyo, lenyoka uAsclepius uthandele kule nduku lena okuthiwa ibizwa kuthiwa iRod of Asclepius. Yena uNkulunkuluwana wezempilo lowo, God of science, God of doctors, God of physicians, God of medical department. So lenyoka, le emblem enenyoka laphana kuma ambulance, iyona uNkulunkulu obusayo onikeza ukuphila kubantu. So ke uma namhlanje umzalwane uyabagxeka abantu okuthiwa bayashumayela basebenzisa inyoka, abathwele banenyoka basebenzisa inyoka. Ngicela wazi ukuthi uma usebenzisa iDepartment of Health nawe uyayisebenzisa inyoka. So ke ungakhipha ugongolo ucezwana kumakhelwane kanti khona ugongolo kuwe. Up until bazalwane sonke including myself sidele konke kwezwe, siphume kulezi zinto. Njengamanje akekho osedele konke ngendlela uJesu ayidele konke ngayo, ngendlela ibandla laqala ayalidele konke ngayo. Sonke bazalwane sisabambeka ndlela thile, including myself, sisabambeka ndlela thile. But njoba ngikhulumela ukuthi sonke sizihlambulule, sithathe isinqumo sokudela konke, siphume emandleni ezinyoka. Njoba beshumayela nje besebenzisa inyoka, beprofeta besebenzisa inyoka, bedukisa indimbane zabantu, inkumbi zabantu, then nangapha ke professionalism futhi basebenzisa yona inyoka. Imile nje bazalwane sobala, hamba kuma ambulance kunoma yipi department, ngisho ungagooglisha ucheck i-emblem, snake emblem kuma ambulances, Department of Health worldwide, emhlabeni wonke, ucheck uzoyibona i-snake emblem. Uyena uNkulunkulu lo ongamele ezempilo emhlabeni wonke, and bonke abantu abasebenza khona abantu abafundile beqale ezikoleni.
So ingane zakho njengoba zifunda apha ekoleni njena might ifuna ukuba udokotela, ifuna ukuba unesi, ifuna ukusebenza ba paramedics, noma ifuna ukusebenza e dispensary whatsoever with any faculty lapha kwi Department of Health, okwazi ukuthi izobe isebenza ngaphansi kwenyoka, amandla enyoka, amandla wathola enyokeni. That is why namhlanje kunjena ke bazalwane, uNkulunkulu uhlunga ibandla manje gelekeqe elizosindiswa gelekeqe lithemba uJesu Kristu owafa wavuka yena yedwa, lithemba igazi lika Jesu, likhuluma izwi likaNkulunkulu lodwa. Asikakubambisi lo, asikakubambi lokho. Kodwa njengoba sikhuluma njena nje inkosi izosilekelela masiphenduka sivuma sikwazi ukukubamba. So ke ngiyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi ethu uJesu. Isexwayiso lesi lapha uDeuteronomy 18 from verse 9. Then isexwayiso leso ngicela uma ufunda uDeuteronomy 18 uma uthi wena awusabahlabela amadlozi, awusayahamba inyanga, awusayisebenzisa imithi, awusayingena izinto zamasiko lezi zamasiko ezithinta impepho, ezithinta abantu abafileyo, ezithinta amasiko nje abantu, yonke lento leyesintu. Uma uthi wasakwenza lokho, kodwa as long usavumelana nemfundo yalelizwe nemisebenzi yalelizwe professionally, ngicela wazi ukuthi wena uyingxenye yalokho okukhulunywa la kuDeuteronomy 18 from verse 9, uyikho lokho. So ke biza uthi uphenduke uyihlambulule. Bengifuna ukugcizelela lonto bazalwane, bengifuna ukuexpose ngidalule le wing eyafihlwayo, ifihlwa uConstantine ngenkathi integrator inkolo ireligion ye-idolatry kanye neChristianity. Angisazi ukuthi u3 bani 320 or 324 AD, I mean 324 AD 320 into kanjalo bazalwane. Abayazi ihistory bazongicheckela lapho. Bengenayo le history uthi manje ziningi izinto enginazo, okunye ngibe ngikulibala. So kodwa kula ku 320 324 320 bani AD. So AD 320 or 324. So ngicela ukuthi wazi ukuthi uConstantine waphumelela ngoba kusukela ibandla eyenze yaba officially Christianity embusweni wamaRoma, amandla evangeli atheneka aphela lapho. Kwaze kwafika isikhathi lapho kuthiwa liyashunyayela liyahanjiswa ama missionaries nani vele amandla wasekho. Andikuba uJesu ahluthi ibandla njengamanje. Kumele sibuyele kwiposition yebandla sibe ngcwele. Iposition yebandla ubungcwele, holiness. Sihlambulule lokho sikwenza ukuthi siphenduke, sishiye sidele izinto zalelizwe ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Inkosi yamakhosi yafa yavuka nezobuya masinyane. Amen.